This is not a test. Kodwa luva, ngidinga usizo lakho la. Ngazi ukuthi ngiyibeke kanjani inkinga le ndaba yabo, kodwa ngidinga usizo lakho, ngidinga usizo lakho. Hayi, nokhuluma yini iyayithinta nanti imali lento yakho. Iyayithinta imali. Hawu. Okay, yazini asenze kanje. Khuluma ukuthi udingani, eyemali soyibona ekugcineni. Hawu. Ya. Inkinga ke manje ngidinga yona imali. Uyahlanya njalo wena. Ngithathaphi imali mina? Angisho ukuthi ngiboleke imali, ngithi ngifundise ukuthi ngitshontshe imali. Usuqale lezi zinto zakho. Uzokwazi ungikhokhela unawo nje imali? Hawu, uthe nje wena okwemali sokhuluma ekugcineni. Hawu, yini manje? Ngoba vele siyosebenza yona imali. Kwahle, kwahle guluva, kwahle. Uba uguluva. I mean God guluva. Sambe. Manje imephu. La imap. Wallet. Yebo, wallet. Wallet. Okay. Lalela-ke. Nayi plan ya. Mesifika lapha ya, siyadimzela straight. Siyadimzela. Hayi, no, buka buka. Okay. Change of plans eh. Wena ozoya lapha qale, ufike uyawucosha wedwa wallet. So wena umuntu ocosha, mina ngikulandela ngemumva, ngibe umuntu ozotholiselwa ngo-wallet. Lapho kuzomeleke unginikeze fast ne. Okay. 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 Hey, umuntu wabanjwa ke namhlanje. Manje futhi azi futhi ngilahlekelwe u-wallet la futhi awukho le mhlawumbe nimtholile la futhi. Kunjani ngola sakho? Kunje nje futhi mina. Ya. Ah, akho wallet la. Owami lo wallet. Owami lo wallet. Qhatha wena. Bethu 50-50 bethu. 50 50 50 yani. But nothing reminds me of who I am.